Ziyakhala-ke manje. Look at this. Somebody come look at this. Ngabuyela nje kumthandeni mangithanda. Enye into engiphetula umoya leyo. Mfana nje uxoleni intombazane efebile. Uyislim. Ayikho into enga-expire. Look at this. Kunentombi oyibanga nalomfo umthandeni. Kunjalo Nkosi yami. Noma besingayibanga. Yeah. Kuyikuthi yena noma engafika kuqala kule ntombini kodwa nami ngase ngiyikhomile. Yini umsebenzi wakho? Musukubuza into eziningi. Yabona umuntu mangabe engasayizweli okanye mhlawumbe engasadluliseki lapha khona. Uyacabanga ukushintsha indlela. Yabona ngani ngoba nje nami ngayifica ukuthi mina ngathi intombi idliwa muhlwa mina futhi kahlala. Ngathatha intombi ayithinta ukuthi umuntu athithi umuhla suke entombini. Ayikho into enga-expire. Listen properly. Umkhwenyana kamama wengane yami uthe mayijamba ethatha ifoni wafica wathola ukuthi umama wengane uthumela amanudi mhlambe naye ikhumbulele nje ngaleso sikhathi lokho akukhumbulile kwamzukwana. Ziyaphuma indaba. Thina sasincishwa musukufuna ukusitshela ukuthi u-straight. Ziyakhala manje. Look at this. Umkhwenyana lo weyinkomo ukuthi makwenzekile wadibana nento enjalo okwenzekile noma wakhona ukubonayo kusolayo ahlise umoya angahlohlwa ngabantu angaphiki nama social media lawa ngoba ama social media anendlela yawo abe indoda amele izindaba zomuzi wakhe njengoba isemloboleke udadewethu aqhubeke futhi ngoba kunanomntwana omncane nje ozayo ozolama umpumpu siyafisa ukubabona beyifamily enhle kuze nalomntwana ozayo neinkomo angabe sayilanda. Hawu uyayazi into entsha kuyindala kwabanye lethi iqhawe lami umfo wamanqele inkosi yomaskandi umshove enkani kwabona enkani madoda ngiyofela enkanini ngemfungo ubaba ethi uzwa amabushe kanti akusekho lutho uyakhothosa. Ababukeli bethu bawathumelile amavideo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Kuzuba umfazi oqotho kusasa. Sibuka indlela oyiphethe ngayo kusamanje. Wonke umuntu uyatshela phandle qha kushiyana amaxesha o find out. Lapha amadoda sawenzani ngempela. Ngisho sesiwancinca isibele awasifuni. Yabona lento yenzeka kumthandeni umfo wamanqele ngathi sazoba izizathu esikhulu. Sokuthi abantu besilisa beyiqhelelanise nokuthandana nokufaka amazipho nokulobola abobhebe mama babanye abafana. Kodwa mampumpu bukuselani ngathi ezweni sizele singabafazi. Fethu ngathi ubona amadodo siyacela bamithise uthando bathi bafuni isibumbe esisha kodwa babamithise babazali singa. Fethu wena ubuyela kumuntu okuzalisile ushiya umuntu okulobolile. Lo muntu fethu akakaza kuthatha serious empilweni akakuthandi. Ukuba ekuthanda engakulobola ingane ekuqaleni. Yazi kunabantu okungaphumeki kubona. Ngisho noma ningahlukana nanoma yini mayifuna ukubuya uzobuya. Noma wena ungasathanda ukuthi abuye. Kodwa ngoba lento ekuyena ayishiya lapho kuwena. Ikuwena egazini. Wamanqane futhi ngiyayivuma lento oyenzile ukuthi umlando uma wengane yakho umtsizo lobo benzile. Yazi ukuthi abafana ngobona bexeka nje. Ubabone bexeka. Hey nani maningi amaflopeni nawo ukuthi ngoba sina sikhuluma. Uyabona ke mawusaphika nabantu abathi umfana mayekuchithela usuke engakuthandi. Hayi usazobashintsha bonke abafana emhlabeni. Ufuna ngibhebe mama womuntu. Hawu. Uyabona inguza ngabe yakhenikhwa. Ngabe kukhona esesihlala escrapyard manje. Hey yo. Uma yana omunye umfana vele uyingozi nje empilweni yakho wena mfethu. Siyajola nje nabo khulekani. Hawu siyajola nabo sibaza bayingozi kuthena. Ababukeli bethu bawathumelile amavideo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Alright, ngifisa ukusho umntana sekhaya manje ubasiqhubeke nale video akusiyona eyakho mangabe uzophikisa noma ke ukuthi weak
Uyabo? Njengamanje ziyakhala ngempela njengoba besho ongizwa la ukuthi ziyakhala manje nezalukazi lapha zithi ayikhale. Uyabona ngane yasekhaya njengamanje ngithumelela imibono yabantu ngempela ekuyiyona ebishare lapha enkundleni yokuxhumana ngabantu noma ke ngesenzo sakhe uMakampumpu. Imibono ephelele yonke ukuze ukwazi ukuthi nawe uposte i-view yakho lapha kwi-comment section. Bamba. Yabona lento yenzeka kumthandeni umfo wamanqele ngathi sazoba izizathu esikhulu sokuthi abantu besilisa beyiqhelelanise nokuthandana nokufaka amazipho nokulobola abobhebi mama babanye abafana. Mawuzwa ama-VN nje yana uza ukuthi umuntu othandana naye omthandayo mhlambe usumlobolile mhlambe usenengejile mhlambe usenishadile mhlambe senithembisene nayo ukuthi nizokwenza okukhulu kepha yena ukwazi ukukhuluma eceleni ukuthi mhlawumbe i-ex yakhe noma ngithi ubaba wengane yakhe usamthanda eyintene kanjalo. Ungagcini lapho, ziningi izinto esizibonayo la ngaphandle. Baby mama no baby daddy besizana bonke ba relationship ahlukene, umunye uthandana nomunye, umunye uthandana nomunye, lapho badibana khona kusuka lokho. So ngempela ngabe isiphi isizathu uma ama benefits okuthandana no baby mama kwenye indoda? Uma kunje asikhulumi ngento lapho esingathakiselayo, sikhuluma ngezinto esizaziyo nesizibonayo nesizwayo sonke singofakazi. Bathi besifazane nithini kamadoda uma ethi abawafuni baby mama bakusenezinto enje ezenzakalayo? Ngabe siphi isithombe bathi besisamele bebe naso ukuthi mina ngisazoqhubeka ngithandane no baby mama wenye insizwa uma bekhuluma kanje, uma benza nje, uma besaqhubeka benza into enje, besahlangana kanje? Sacela ukuzwa kini insizwa ngabo ukuthandana no baby mama wenye indoda kuyi option right? Yabona kumthandeni uyiqhathile manje na unidalela ingozi weinsizwa ezathola isingane emantombazaneni zaqede zahamba zashaya ikhona, ngoba manje insizwa ngizizwa zithatha izinqumo lana ukuthi kushuthi mawukuthi ufuna ukuganwa ubaby mama omjida ufuna luqede ngalowo mjida. So kushuthi manje uma ngabe ukuthi wena uno baby mama olotsholwayo manje, yazi ukuthi umkhwenyana wakho uyakufuna wena. Lala ngehlelo lodwa akuvale kanje, ungalala ucimeze ngawo mabili lazi ubhebi uzokhona la, ngoba uyafuneka wena. Funala usuke esithombeni ngoba uzobuya kusasa lo uzophazamisa la. Ulokuthi umkhwenyana uthini mase asedelela umthandeni athi umkhwenyana umkhwenyana kama wengane yami. Futhi hayi bayanifuna ke bafowethu, bayanifuna. Mawuthi nje unentombazana wayithola isingane, leyo ntombazana iyalotsholwa manje, umjida wayo leyo ntombazana uyakufuna wena futhi uzokuthola. Uzothi usathi nje paqu la kulong market uthi uyawulula inyawo la kulong market, chopha abugcwalise pavement lapha ya phele lapha indaba yakho. Ya azithulela abuye endlini ahlala aqhubeka lobole uma wengane yakho akhululeke. Uyisusile indaba umthandeni, nina ngiyithatha kancane le ndaba. Uyisusile ngempela, uyisusile. Wenza lento ehlezi beyikhuluma abantu abadala bese abantu abasha bengalaleli bathi hayi senza ngeyethu indlela. Yebo uqiniso senza ngeyethu indlela, kodwa yethu indlela senza ngayi wrong. Right ile abasitshela yona yamaqiniso. Yona kanye le right laba sitshela yona yamaqiniso. So ayisukile madoda, isukile madoda. Mawunengane nje ngaphandle mase kufaya lotsholo lo mama wengane yakho loya, hayi wena uyafuneka wena and bazokuthola, bazoqeda ngawo, uzofa. Nithini kahle kahle shuthi baba wengane akafe kahle kahle, sibe neshow ukuthi uthwele umhlabathi ngesifuba. Uma ephila ufuna ugade ukuthi impumelelo yakhe kangakanani, engakwedluli ngamasente kahle kahle wena okhona, the current boyfriend or the current husband. Angakwedluli ngempumelelo phela kunzima ukukhompyutha nomuntu ophumelela. Now uyazi ukuthi kuyi-break up uma ngabe nishiyene no-sisters esenomunye umuntu okhona, ukufisa ngabe ungaphumelela fast umdlule ngayona yonke into, umqala nokuthi uhamba ngane, engathi-ke wena-ke usungahamba nge-Porsche-ke mhlawumbe noma nge-M8 ukubasela labo ukuthi wena noma bengathandana kodwa wena uphumelele ngaphezulu. Nithi akwenzakaleni kahle kahle?
Shuthi ke nani bosisi ke uma ukuthi usaphilwa kwengane sesihlangene ayi mkhave sizosala siba nemali vele umkhave straight ngophela ayi ngeke ayilungi lento le nithi akwenziwe njani kahle yabona bafethu hawu kodwa ke sesiphuma futhi ekudlaleni ube nebhadi lo sisters yazi kodwa phela abantu besifane bayenza nabo lento le bengazenzi ongcwele ukunje lona kuphela ube nebhadi lokuthi ubethandana nomuntu odumile lento yenzeka nje kahle and baningi nabantu besisa bangama victims abanye abazi iyenzeka lento le thuka kuyenzeka futhi ubaba wengane akanqeni ukuthi mawufuna imali yengane vele afake u2000 lapho wena lezi ingane onazo zakho la ushadele khona noma la uthathwe khona ubaba wakho ufaka u500 lo baby daddy yena ufaka ngaphezulu vele athi nje gaxa eyakho ingane vele ayifaka kuma private school bese zakho nalo ushade na ucurrent lo baba omncane umalume zona bese ifunda kwi public school le bese yehluka mayothengelwe impahla lena ibuya nezimpahla ezinzima ngabe ibizayo lapha ibuya no replay siphethe yonke lento lena namakhavera zonke lezi impahla lezi segama hey imiswa kanjani kahle into lena hey utalati yalodwa lolu hey umntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakha umuzi uthi mthandeni lapha ngamafuphi uxolisa kubani na kumkhwenyana kamama wengane yakhe uxolisela umama wengane yakhe hey madoda uze uyaba ofara nokuthi mangabe ukuthi kanjani engamlobola ngompumpu engabayeka bamthatha umpumpu vele isikelo nalethi ingane ayiyogana nonini usho ukuthi uma ngabe seyogana makampumpu athathe umpumpu kamthandeni ayogana kwamsoco angithi wenze ukuthi eloke nesizathu sokubuyela lapha nje lokho eyophosa esivivaneni Suzana intambo ethu kamsacu umsacu uzozenza nentambo ngoba kabophela vimbani nomuntu aphuma ama hardware bamhlomekisa kakhulu labantu laba abangcolayo balapha eMandaba kwadlala ngomsoco mvimbela ngaye hardware umuntu uzozenzana intambo akalayisha imithwalo nje awukuthi Nkosi yami uyafika ni abantu webhuti ngizocela ukuyiyeka ivideo kaMthandeni yabona mfowethu mina ngiyazolana kakhulu nomsoco ngento emenzekile ngiyazolana kakhulu nomfowakho uMalo into eyenza ukuthi abantu abaningi kube ngathi abazolana nomsoco ingoba kwasuke othandweni kaMsoco nengoduso yakhe beqala ukuthandana noma beqala ukuqomana kwakhona abantu abayingena le ndaba bayithatha bayenze yabo bayithatha bayiposta benza yonke into abayenza bashow off bajabulela into engayona yabo uma uMsoco wayivala lapha ekuqaleni angiboni ngabe lento ihambe yaze yafika la angifuni uqamba manga naye noma kuthiwa mhlambe ngabe kwenzeke okwenzakaleli kodwa ngabe akwenzakalanga ukuthi kuze kufike la edlangalaleni nje bakufike edlangalaleni indaba yenza ukuthi kuze kube sedlangalaleni kanje ukuthi kwasekuqaleni kwathatha kwabeka edlangalaleni ngenkathi eqonywa ingakho ke mase kunje sekubeka edlangalaleni futhi fowakhumalo semfowethu phephisa la ukhona phephisa Mtungu phephisa ngizwa ngemthombo ethembekile lapha kuthiwa isikhove lokhu siwafake njalo amanqaki akuthiwa impela sinqaba ukuthi ziye emaphenadini impela kuthiwa impela silidonsa sisesente impela kuthiwa sishaya samabhanana kick yabo lezi ingena kanje akuthiwa impela hayi uthi amaphenadini akiwa impela namhlanje uthi hayi namhlanje impela nenzani oyinsizwa nenzani ngempela ngiyenzani phansi esithweni oyinsizwa ningadlali ngasemakhanda foka amanqele ayikhala esithweni ingenyukele ngenhla madoda ingaleqi ihlombe foka khumala ingaleqi ihlombe madoda phansi esithweni akudlalwa kanje awa akudlalwa ngomakoti madoda mayisazi umlotha wakomunye umuzi madoda musangenza lento mina ngimhlungu ngwaridi yabo ngale nto ingakho ke thina sizinsizwa ke sithi noma sishela umuntu ngifuna niyazi lento bantu babantu niyazi lento ngani zakwethu izintokazi niyazi lento ukuthi ihamba kanjani sike sithi mase nishelanise sizinsizwa nisho ukuthi senathandwa kwabani senakhetha sifuna ukuniphazamisa ngendluzula yamagama thizeni esiwasebenzisayo nokwethembeka okungekho sibe sazi kahle kodwa ukuthi niyiphethe kahle senithandela ukuthi niyiphethe kahle yabo uma uke waze wavuma ukungithanda funeka wazi ukuthi singenele inkomo ensimini
awuselutho kimi akusenje ngasekuqaleni ngoba awukho right umthanda kanjani uthandana nomunye umuntu yabona noma sengakuthatha nami ngeke ngisakwenza lutho sekufuna ukwazi lokho ukuthi hayi sesiyayijolela ngeke ngempela ngisakuthatha ngoba wena ukwazi ukuthandana nami uthandana nomunye umuntu ngelinye ilanga uyothandana nomunye umuntu uthandana nami ufuna ukujolela ba sinjalo ke thina sizinsizwa ngifuna ukuthi bethi benonisa nibe nazo ukuthi niyoniswa yabona sithi miyeke sizokuthathathi asikwazi makho ube wazi kahle ukuthi into engekho leyo nto le ishelwa ngamanga yabona baba futhi ziphathene kahle yikho ke mina ngiyangithi insizwa ziyazi insizwa eyinokulalela imibukiso yami neintokazi ukuthi ngiyangisho ngithi suka eduze kwabantu abadumile suka eduze kwabantu abathanda abantu abadumile ngoba umuntu othanda abantu abadumile sometimes usebenza ngetrend yabona uma ungasatrend wena nothando lwenu usebheka abantu abatrenda kuleso sikhathi sekuphelile ngothando lwenu umuntu othanda abantu abadumile ukemthanda umuntu odumile eshayela izandla kuthiwa ucha wabusiseka bo ukulala kulezo ngubo nokubatha ngubonye nalomuntu oyiligugu lezwe kangaka once umuntu wabona ukuthi awukanti nawe unesibaze edolweni njengabanye abantu useyahamba uyamshiya lo muntu lo awukanti nawe ukephathwa isisu njengathi sekuphelile ke ngodumo lakho lapho umuntu wesifazane ke loyo yabona so zinsoza yini manifuna ukwakha ningakhi ngabantu abathanda abantu abadumile noma ngabantu abadumile yabo lezi ey'trenda la ku TikTok yekeni bafana lezi ey'trenda la ku TikTok yekeni bafana zinabanikazi bazo ziyothandana nabantu abadumile ngoba nazo yidumile hayi nina ke nibheke kandlwana manifuna ukwakha imizi yakini abakoti benu noma qondana benu bakwandlwana yabona lapho kumasipala we Big 5 lapho Big 5 lapha nako mkhanya kude lapha yeah lo hlanganisa Big 5 kuthuma bengane wejongo lapho kumasipala we Big 5 ufuna ukubuyela emuva bafana uthi ngingabuyela phela mina lapha engakhishiswa engayiswa khona ngaloso khona enebhawodi engakhishiswa khona ikhanda isizema zema ngabuyela mina nginankinga kodwa iphutha lithi jola noma wengane yomunye umbhemu with your own risk lengizoyiqala ngiqalishe kubafundisi ukuthi mase bejola noma bengazi abanye abafana asukuma mkama kubona wazi kahle ukuthi uma wengane yomunye umbhemu lo umbhemu mayisaphila ingozi kungcono umbhemu masayishonela ngoba kukancane lalela lo ayothi waphuma la ko SABC 1 ngoba lo SABC 1 lo hayi mina ngiyibonela intombi ngayishaya intombi mina yebana moya lo umbhemu intombi ngayibonela mina umama intombi ilahlele ngayishaya amajongo mathatha ikusafanele sibuyele emva bafana ngeke igwele izoshaba bafana manje lo umbhemu intombi okay lapho kumasipala we Big 5 ngisaqala ngithi mina kujanga nentombi efuna ukubuyela khona la yakhishiswa khona ikhanda bafana cha yebajongo inje lento ukuphapha nje siyaphapha sihamba netrend uma ngane omunye umfana vele uyingozi nje empilweni yakho wena mfethu siyajola nje nabo khulekana hawu siyajola nabo sibaza bayingozi kuthena yabona angiphathi khona uma masuwenziwa isilima bezama ukuxolelana ngawe bengabuyelani kodwa bekweqisele wena ukuthi ngoba unesikhwele ingane intshontshwe iyothengelwa impahla ngale behambe bo2 mawuthi unenhlahla bakushiyela isiminovu saluphuza isiminovu wena uphe nomshayo wentombi wena ngithi umshawo mabe nganza uyabheka wena bekutshela isiminovu bamba othengelana impahla lapha egateway zengane uyibona ingane iswenkile hayi zithunyelwe uanti wakhe lo siswakho ohlala eRichards Bay hawave ithanda wengane amfowabo uyithanda kabi qhamba manga ade bothengela ingane yabo ukuthi wena uzoba nesikhwele wena so ngizwa ngathi uma wengane walapha na umfo ukuphose kwenyoti uthi ngingabuyela majongo asingenzeli itrend asenze nje obakufanele futhi umbheke uma wengane omunye umbhemu ongamthatha wakhe nawo muza kubona bonke aba ready for ukwakha nathi imizi bafethu
abanye bazoba basenza ama sex toy yabo nje bakuqala lenyanga lelele asizothukwa oma bengenza abanye abafana bebegxumela amagwava akuhlaza ababinda namhlanje abaganqila agcwele izinqa sebehamba bekhuluma ezifa amadoda afana oma bengenza abanye abafana yabona umuntu ohleli kwindoda yakhe ngeke umuze hambe ekhuluma ngamadoda ezweni lonke la ngeke wabalekelani kwakufanele ubekezela ngisho wena uyakwazi ukulungisa wawucanza ulungisa bonke labantu laba sithukeni vele kule nyanga kodwa lithi igama intombi ngathi ifuna ukubuyela emkhanya kude la yazaliswa khona hayi la fophosa kwenyathi kunjalo nje wethu kwase Big 5 kunjalo nje kwase emkhanya kude selama kama kulingana ngeke silingane uma nigona yena lapho noma wengane yami ningibiza nginithi mina ngiliphutha ame mistake shayisa amaglass shiz lalela uma mina ungashada naye mina ngamfonela mina ngo2 ekseni ngimbuza ukuthi umntana wami right ni lapho sengiphuphe kabi ngiyanilanda futhi manje isuke kulo mbhede nizolala futhi akekho umfana ozoba nombono wehlukile kulowo esengubonile mina yey ningalahla ithemba lisazophila uyasikhona manje sebelahla ithemba kusiyami ngithe ngiyayihenga nami ekseni jaja sengiyeke ngathi ngakwethini